Niyabona-ke kulokhu ushada inkosi kazwelonke kule weekend esiya kuyo ushada inkinga uyawazi inxakanxaka uxamu ngavinjelwa kushada insimbi kayigobi gobe edayimane nasedayimane iyahlula abafana ayigobi kushada undaba ezitha woqobo inkosi kazwelonke and singomakhanya siyobe sikhona emshadweni wenkosi awusuka madoda hayi hayi bafana hayi ngeke yobanjwe ebuye naye ngiyanitshela yobanjwe ebuye naye ngithi mina ushada inkosi kazwelonke this time hey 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 uyabona esikubona kule minyakana nje singomakhanya siyoxoxela amagwaba bechobana ngiyanitshela phela manje kushada ingadlangadla uyabona manje kushada ilast number bafana bami uyabona zihlezi zenzeka izinto kuba nemicimbi eh simenywa singomakhanya singayi kube khona izinto kushade abantu abakhulu sibizwe singomakhanya singayi uyabona ke kulomshado ngiyobe ngikhona ngiyaya hayi bafana bami hayi hayi uyazi inkosi yeyinsizwa hayi bafana bami hayi ngiyobe ngikhona ke kulo ehene kusho thina singomakhanya uyabona banginitshela ukuthi mina ngiyinkunzi ngiyingqongqo le ngqondo ngqondo enqobe ngokuqhashaqala ogqokweni baqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela hlehla kwenqama kuyasabeka inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili Phithi ngumbhonga nkuzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabela ohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanya ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha ayi hayi hayi bafana bami hayi hayi phela uyabona uyabona kule weekend esiya kuyo ayikushada omunye umuntu ngathi kushada uNkulunkulu uqobo lwakhe ushada izulu lonke uqobo lwalo kule weekend esiya kulo ingakho nje eh siyobe sikhona siyigalugovu eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude biganga igulukudeke emgodini obugujwe umaligajwe ngogandaganda onogada abayigada siyobe sikhona sithi nginhlala amagqozo untombi zangigqozela usibindabindana ugilogwini khumhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma baba loka ngigqiza iqakala hayi siyobe sikhona ndaba ezitha ya siyobe sikhona siyobe nje sizinsizwa singomakhanya sizicukuthwane nje sikhona asibonge nje ithuba thank you.